Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMnqithi uthe uBroos weBafana Bafana akanake izindaba zeqembu lakhe. Mbukeli ake ngibingelele kanti ezemidlalo engikuphathelezana kuleli hora zimi kanje. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMnqithi uphumele obala ngokuthi akeze ukushayela umthetho ngumqeqeshi weBafana Bafana uBroos ngabadlali kufanele badlalise eqenjini lakhe iMamelodi Sundowns. UMnqithi ubekhuluma esithangamini sabezindaba izolo ngaphambi komdlalo weSundowns kusasa ngehora lesithupha ntambama weCarling Knockout Cup last 16 ezodlala neLamontville Golden Arrows eLucas Moripa Stadium e-Ethel Richville. Ubezakala eziphendulela kumqeqeshi uBroos ngokuphawula kwakhe akwenza emasontweni adlule lapho ekhale ngokungadlaliswa kukaTebogo Mokoena kweSundowns phezu kokwenza kahle uma ebiziwe eqenjini lesizwe. Nakuba noKholiso Mudau oke wangamdlalisa uMnqithi muva nje umdlalisile emdlalweni weLeague neKaizer Chiefs ngaphambi kwekhefu leFIFA. uBroos kumele anake izindaba zakhe nami angidedele nginake umuzwa wami. Yena akekho omtshelayo ukuthi kufanele adlalise bani angadlalisi ba eqenjini lakhe iBafana Bafana. Ngakho-ke nami angezukutshelwa ngomunye umqeqeshi ukuba kumele ngidlalise bani eqenjini lami. Kusho kanje lamagama aphuma kuMnqithi. Mbukeli bekuzonakele bengikuphathelezana kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.